Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake ngimbelele vele futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili eradio Inkezi. Lami igama ngumfazana uThuthunga Khumalo, bathi ilast bona bagumede. Ngane kwethu-ke makuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, zophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, kanjalo futhi nokungilandela Facebook @Radio Inkezo ZA. Ngaza kwethu-ke kungase kuphazamiseka amaholiday kulo December siyakuwona. Kuyeza ngemuva enkulumo kababa uDr Khehlelezi la kade icacisa khona ukuthi-ke kukhulu okuzayo. Kunepost ayibhalile ekhasini lakhe ku-Facebook ethi inyanga yodumo mzo, ethi nangu uDr Khehlelezi efona mkhulu, ethi he is seeing South Africa in xenophobic attack kulo December. Kuzophazamiseka ama-holidays. He is seeing too much blood. We need South Africa to pray every heart, especially Minister of Police. But-ke today useyichazile ukuthi uzobe seyichaza ku-live wakhe laphana ke azoba live. Sithema silindele impela ntutolo lo sange simbone uDr Khehlelezi live. Kodwa-ke khona kade ecacisa kabanzi ukuthi kulo December liningi igazi elizochitheka, kuningi okuzokwenzeka. Wena ngakuthini mhlawumbe kwakho ukuphawula? Kusokhumbula ukuthi uDr Khehlelezi ikakhulukazi mangabe ekhuluma into laphana ivamise ukuthi yenzeke-ke laphana. Sabona abasakazi bokhozi FM babhubha usuku nosuku laphana-ke yaprofetha lensizwa laphana iprofetha njalo mangabe kuzokwenzeka, nangempela futhi sikubone kwenzeka. Mhlawumbe kulokhu akuchazayo ukuthi nje ubona igazi eliningi elizochitheka kulama holiday siyakuwona. Ngakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba? Ake sivele hlangana comment section ungixoxele kabanzi ukuthi wena lithini lwakhuvo ngalolu daba. From mina sibona ingane zakwethu sengiphuma njena, kodwa ngiyathemba ukuthi ngiyabuya funa ezinye izindaba ezilandelayo ku video elandelayo kwakho. Ukusubscribe niphathe kahle, nibe nosuku lomnandi. Ngithanda kakhulu.